Welcome to Ipolo Namhla News Channel. Umqeqeshi wabafana uHugo Broos ukubheka njengesinyathelo esibalekile ekuthuthukeni komdlalo osemncane uRelebohile Mofokeng ukudlulisela kwakhe okuseduze eqenjini laseBelgium iRoyal Union ST. Lo mdlalo neminyaka engu-21 akabonakala ngeqenjini lebafana belisuka esikhumulweni sezindiza iLos Angeles International Airport izolo njengoba ebonwe ehamba nesikhulu okuthiwa simelele leqembu laseBelgium. Mofokeng kulindele ukuthi ayohlolwa ngokwezempilo eBelgium kusasa ekuseni ukuze kuqedwe ukudlulisela kwakhe eqenjini elizobe lidlala kwi-UEFA Champions League ngesizini ezayo. Isivumelwano phakathi kwe-Orlando Pirates ne-Union SG kubikwa ukuthi safinyelelwa kudala ngaphambi kwendebe yomhlaba, kusele nje kuphela ukuthi kuqedwe izinqumo zomuntu siqu, ukuhlolwa kwezempilo nokwethulwa ngokusemthethweni kwaMofokeng. Njengoba lesi sivumelwano sibiza ngaphezulu kwezigidi ezingu-70, uMofokeng uba ngumdlali obize kakhulu owake wadluliswa kwi-Premier Soccer League eyodlala eqenjini langaphandle. Lokhu kungesinye isikhumbuzo sezimali esikhulu kumaBuccaneers kulandela ukudayiswa kwabadlali abafana noMohau Nkota noMbekezeli Mbokazi muva nje. Ngokusebenzisa ulwazi lwakhe olubanzi njengowayengumqondisi wezobuchwepheshe wamaqembu aseBelgium, uBroos uveze ukuzethemba ngalolu shintsho. Uveze ukuthi nakuba lesi sinyathelo sisihle ekukhuleni kukaMofokeng, lo mdlali kumele azilungiselele isikhathi esinzima sokuzijwayeza. uBroos ugcizelele ukuthi iligi yaseBelgium idinga izinga eliphezulu lamandla omzimba futhi ulindele ukuba leli qembu libeke phambili ukuqina komzimba walo mdlalo osemncane ezinyangeni zokuqala. Uma nje izidingo zomzimba zeligi sezifeziwe, uBroos usaqhubeka nokuzethemba ukuthi ithalente likaMofokeng lizomvumela ukuba aphumelele. Isimo e-Union SG singaze sibe yindlela elula yokuzijwayeza kwalo mdlalo odabuka eSharpeville njengoba leli qembu linobudlelwano obuqinile neNingizimu Afrika. Ithimba labaqeqeshi lifaka phakathi owayengumsizi womqeqeshi we-Orlando Pirates uChris njengomqondisi wezobuchwepheshe kanye nowayeyisisebenzi sezobuchwepheshe kwiMamelodi Sundowns nomqeqeshi wentsha uShaun Bishop oyinhloko yezindlela zokusebenza. Lokhu kudluliselwa kulandela isikhathi esibalekile kuMofokeng osanda kusiza uOrlando Pirates ukuba ithole isicoco sayo sokuqala seBetway Premiership eminyakeni engu-14 futhi wadlalela izwe lakhe kwi-Africa Cup of Nations nakwi-FIFA World Cup.